Owayengumdlali weKaizer Chiefs uJoseph Malungwane unxusa abalandeli bamakhosi ukuthi babekezelela abaqeqeshi uKhalil Ben Yusuf noCedric Gazi, egcizelela ukuthi laba bobabili badinga isikhathi sokujwayela abadlali ngaphambi kokuba amaqhinga abo aveze impumelelo. Kusukela bethathe izintambo kuNabi, laba baqeqeshi sebekwazile ukunqoba izikhathi ezine kuphela emidlalweni engu-13, kanti nokuqeqesha kwabo kwehlulekile ukukhuthaza abalandeli noma abagxeki. Malungwane ukholelwa ukuthi laba bobabili badinga isikhathi sokuqonda abadlali baseNingizimu Afrika nokujwayela isimo sasekhaya, egomela ngokuthi wonke umqeqesho osezingeni eliphezulu emhlabeni jikelele udinga isikhathi sokulungisa nokuzijwayeza. Lo wayengumdlali wasesiswini wengeze ngokuthi ifomu eliboniswa ngesikhathi sokuqeqesha lingadukisa, futhi abaqeqeshi abasha kufanele bafunde umehluko ocashile endleleni abadlali abadlala ngayo ngaphansi kwengcindezi yosuku lomdlalo. Uveza ukuthi iChiefs inabaphathi abasezingeni eliphezulu eNingizimu Afrika futhi ngeke iqashe abaqeqeshi abangalungile. Wagcizelela isidingo sokuhlonipha isinqumo seqembu sokunikeza abaqeqeshi isikhathi, okufana noPep Guardiola ongazange ayiwine iligi ngesizini yakhe yokuqala kuManchester City. Malungwane uqamise umehluko phakathi kokuzilolonga nokusebenza kosuku lomdlalo, wathi abanye abadlali bayizihlabani kusukela ngoMsombuluko kuya ngoLwesihlanu lapho bezilolonga, kodwa bayehluleka ukuphumelela ngomgqibelo. Uphakamisa ukuthi izinkumbi zabalandeli beChiefs kwesinye isikhathi zenza abadlali abathile bafikelwe uvalo. Ngakolunye uhlangothi ubalula ukuthi abadlali abaningi eNingizimu Afrika bangase babonakale bengadlali kahle, bededela nebhola kalula lapho beziqeqesha, kodwa bahlale beletha amagoli kanye nokusiza ngesikhathi semidlalo. Malungwane uphethe ngokuthi abaqeqeshi badinga isikhathi sokufunda izinto ezicashile ngokudlala kwabadlali eNingizimu Afrika.